Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyi-Mafikeng. Ngayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu zibovu, zigazi, zephukile. Khona bephuka, khona basazophulwa. Khona bephukile ngikhuluma nawe. Ungavumi ukuba olandelayo. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basibekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Namhlanje sibhalelwe usisi lana. Usisi uyasibekela nje olwakho udaba ukuthi luyisima kanjani. Ngingachithanga isikhathi mangibe sengingena nje kulo udaba lwakhe nikwazi ukuthi nizwele nani ukuthi luyisima kanjani. Ulibeka nje kudaba lwakhe. Ulibeka kanje. Sanibonani eMafikeng. Ngakhe lo mfana lana engangimthanda kakhulu. Ngangimthanda umfana. Ngincame konke, sengingasalale nabazali. Ngingalala ekhaya noma inini mangifuna. Mayike nje wangibiza umfana, ngivane nginikele khona. Abazali bathi ngakusasa bathi angizingeni. Ngangisemathandweni. Sahamba isikhathi enginikeza uthando umfana enganelisa ngayo yonke indlela. Ngangimthanda. Kwathi ngalangathizeni sezikhiphile. Sisathenjwe ukuyodla emall. Kwabe sekwenzeka umshophi. Sathi sisazihambela sibambene ngezandla nje kumnandi. Ngathi ngiyamuzwa usiyasisusa isandla sami kuye. Hawu ngizibuza ukuthi kwenzakalani nginganaki ngoba nje wasisusa nje kahle wasinyenyelezisa. Ngithe manje ngiyabheka phambi kwethu kunentombi ezayo. Hey! Eme kahle intombi yona lena. Efika yayo, ema-hips wayo. Yabona icleavage lena lwabhodi sawayewugqokile. Kwangathi isitsha wayivana wathatha nje amabele wabeka esitsheni. Yaveni nje yavela yonke nje ithe engemahle lawo mabele. Ngithe ngiyeza ubhebayi nakasaxoxa. Ngiyamxoxisa usethulile akasangizwa. Iyadlula lenkosazana. Ithe mayidlula lenkosazana waguquka nayo. Wayibheka. Hayi izinqa zayo. Nabona lo muntu lwana wayisuzela kude. Izipatshi zokusuza wayiziphethe. Wabehambe ibheka le. Wabembekile ubhebi. Ngamdonsa kabuhlungana ngambuza ukuthi yini inkinga yakhe waxolisa wathi hayi uyamfanisa lo muntu. Ngithi umfanisa nobani okhuluma into engingayizwa. Ngabona ukuthi unamanga lo. Uthatheke ulobuhle lo babubonayo. Hayi sahamba ngambona ukuthi akasafocus ngalo muntu lona. Ngambona ukuthi akasafocus ngalo muntu lona. Sithe nje masingena kwenye shop wathi uyabuya. Usayi toilet. Ngathi ngihamba naye wathi hayi uyabuya khona manje. Waphuma. Uthe nje mayiphuma nje esithe ngamlandela ngoba ngacabanga ukuthi uyakuyona le ntombi. Wajika straight ngalendlela ebesiza ngayo. Wabeshesha. Ngathi chu nami ngingajampisa. Vele kuyisiphithipithana lapha yana abantu bakwazi ukusithi ungajampa ukuthi ulandele umuntu. Ngamthi chu. Wangena kwenye shop. Uthe mayingena kwenye shop ngangena nami. Ngithe mangithi nayi yale ntombi. Wayofika kuyo qathatha. Fika wakhuluma nayo. Khuluma nayo ngazimela nje makudana. Bakhuluma nje isikhathi esithi bakhuluma. Ngathi ngiyabona sekukhishwa amafoni sekuthathwa nezinamba. Ingahlanya kakhulu ngithi yeah. Kwenzakalani?
engiye khona ngithe mangifika ngibuza ukuthi sesikwenzakalani lana, athi hayi akhonto. Baby kwenzakalani? Athi hayi baby akhonto nje siyazana from kudala. Intombazane ibizithulele abese sevalelisa kuBaby ukuthi hayi siyophinde sibonane masibonana futhi. Then abesethi asambe. Abese yabuza-ke Masiphuma ukuthi manje ungihlazelani ngoba lo muntu siyazana nje. Umuntu esazana naye kudala sasifunda sonke kudala. Ngithi uthe uye etoilet manje la ufunani? Athi yabona leyo yenzile ayikho right, bengamele ukuthi ungilandele. Sikwatelane kusukela lapho. Zange sisana uyodla ngoba phela sasazayodla. Zange sisaye ukuyodla. Sagoduka. Kwadlula amavikinyana. Ayo ngambona umfana ukuthi indaba yami nje akasayizwa kahle. Sahamba isikhathi umfana indaba yami akasayizwa kahle. Angisabizwa njalo, angisafonelwa njalo, izinto zichangeile. Ngathi ngiyabona boom kwi-profile pic nayo intombi ihleli yona liya. And igqoke zona leza mpahla esahlangana naye igqokile. Labili itsapha. Mfonela indoda le. Mangiyifonela ngabuza ukuthi hey yini le ngiyibonayo? Athi kuphi? Ngithi kwi-profile pic yakho yini le ngiyibonayo? Nato umuntu. Ngithi umuntu otheni? Athi kwi-profile pic yami. Ngithi yebo ngiyambona ukuthi kwi-profile pic yakho ufunani? Athi awubekiwe. Ngithi ubekelweni? Athi nje. Ngithi uyini lo muntu kuwe? Athi umbuzo onjani ke lo? Ngithi uyini lo muntu kuwe? Athi umuntu wami. Dini? Athi umuntu wami. Athi yabe ngisathi ngizakufonela kahle. Bengisacela ukuthi sifane siyeke la. Igcine nje la into yethu. Ngiyaxolisa. Nginomuntu engimthandayo. Ngithi yena lo athi yebo. Niqale nini? Ngalela langa sasihlangana naye emall. Yaqala lapha into yethu. Ngiyaxolisa. Wathi engidropha, wangiblocker ku-WhatsApp. Kwabe phela kanjalo into yethu. Ngakhala ezimathonsi. Ngakhala ubusuku bonke. Wavuka umqamela umanzi. Kaduka ukudla insuku ezi3 zonke. Ngingahle. Ngelesi4 ilanga umama wathi ngimphelezele. Aye down. Ngabe semtshela ukuthi angikho right wathi hey Masambe vele uphelezelwa yimi ngabe down. Sabe sesihamba ke nangempela. Ngalomfana edown uhamba nayo le ntombi yakhe. Kujabuliwe kubanje noyizandla kuhambe kumunxwana yonke lo mkhuba lo. Ngazitshela ngalelo langa ukuthi ayikhona. Mangingilinge ngizodlala ngami. Ngiyazixhaphaza lento engiyenzayo. Ngazitshela kusukela lapho ukuthi mangigoduka ngiyodla. Ngathi mangifika ngatshela umama ngithi mama izinto zami zihamba kanje. Wangithatha umama ngibeke esifubeni wathi mntanami ukudla phambili. Ngadla lapho kwangathi ngizagabha ngadla ngahamba ngawugabha. Hey ngahamba ngawugabha. Ngabuya ngadla. Ngakuphoqa ngenkani ukudla kwangena ngasutha ngisuthi ngabuya ngaphuza amanzi. Buya ngadla ifruit ngazizwa ukuthi yenke kwangathawu. Kwangathi ngiyazizwa ukuthi noko man. Ngathi ngiba ngconywana. Umama ngibuyisela iyogurt wathi mntana midla nabo ubukhanani. Iza ayina inhliziyo lento. Yazi ngemodla iyogurt uyizwe gijima enhliziyweni ayina kamnandi. Uza ukuthi ya
Ngiyayazi-ke le nto ayishoyo. Bona nje uma une-stress uvane uzilele iyogada igijima inhliziyo uzuthi ayineka inhliziyo uzuba ngconywana. Ayineka kamnandi. Kodwa-ke ebusuku zabuya zonke ngoba phela uma sowulele sowedwa buya yonke into. Cabanga lo mfana ngimenzele ngangakaze ngimenzele lutho, ngangimenzela yonke into ngendlela ayifunayo. Ngendlela ayifunayo. Hayi. Kwabe ungishile kanjalo umfana. Namanje benaleyo ntombi bayithupha ziye kwayini, ngikutshela ngebhuzu nesokisi, mina ngitshela ngamathe nolwimi. Abehlukane. Ngihlezi ngishayisa nabo ngoba abantu abathanda ukuphuma. Lesabili idzapha namanje mangibabona. Bengithi ngeke ngiveze ukuthi lo mfana wangilimaza kanjani. Ngiyabonga. Babukele niyazwela ukuthi usisi wephuka kanjani. Ningake nimtshele ukuthi angaxola kanjani ngoba phela usho nje ngibebhalile inhliziyo yakhe isakulona lolu daba, ayikadluli incame. Manje-ke sekumsebenzi wenu ukuthi nimcebise ukuthi uphi undlela lula angakwazi ukuthi adlule ngawo. Ngiyabonga.